Athi ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasunqutuli umfana ohamba lesikhunywa yahosha. Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla, ngiku episode wesi-2 ngikwesinye istudio bogogo namakhehla la khona ngihambela khona ngihlala nabanye abantu la ngisaphethe umfowethu la uNkomonde. Sizokhuluma nje ngezinto ezi-general nje zokuphila emhlabeni. So ngithi nje mfowethu ngicela uzithule kwabantu la mntaka baba bekwazi ukuthi baphinde bakwazi ukuthi ubani. Sanibonani, ngiyanibingelela emakhaya, ngiyanibingelela kini nonke nisilandelayo nisithandayo enkulumeni zethu. Ngikukhuluma nayo Sipho esihle wakwaNkomonde, mfana waphansi eMnambithi ezakheni. Ngiyajabula ukuba nani siphinde sihlangane emapholo. Mfowethu uyazi nawo. Kazi lawo. Kodwa-ke namhlanje mina phela orani show. Last time bekuwena kade ugadla kimi, namhlanje uzogadla kuwe yabo. Yini wazwela yini mfowethu? Yadlanga mntaba, silapha isizwe la, silapha isizwe. Yazwakala mntaba baba, yazwakala. Ukuthi manje unezinto ofisa ukuzazi from mina, ofuna ukuyikhipha kumina ngemibuzo yakho, nami ngicabanga ukuthi kumele ngikwenze kuwe. Mfowethu anginankinga mina mfowethu. Yabo uyi-character interesting bro, yabo. Ngingi ngisafisa ukuthi umphakathi kanye nami sikwazi. Ngawe yabo. Nangendlela nje yokwenza izinto ukuthi kwenzakalani ukuze kufike kuphi kanjani but so unfold ishow iqhubeka. Kanza wethu namhlanje mina ke o-owner le-episode. Kodwa akamcebo bafethu. Siqale nje ngento elula mfowethu, ngiyazi ukuthi uyinyanga amapholo. Igedla mntaba. Ngiyazi ukuthi umkhulu. Ukuthi ube umfowethu yimi ngayo ngibiza ngomfowethu. Leyo nto leyo. So long story short, ebunyangeni bakho mfowethu ziningi izinto ezinokuthi mazenzeka siyibuka thina esingezona inyanga. Siyibuza ukuthi umuntu ophilayo kahle enhlizweni nasengqondweni nakube inyanga into ezithile ngazenziswa yini. Kufana nani nangama. Ake ngithi ngibulele. Hambe ngayobulala emzini yabantu kade ngithi ngiyophanda. Ngayogebenga mhlambe ngayothatha imoto noma ngayolwisa isafe yakuleyo muzi ngabulala khona. Sengibulele kulowo mndeni loyo bese ngije ngigijima ngiza kuwe mfowethu ngithi mkhulu ngibulele lapha ngicela uzongigeza ukuze ngingabanjwa liqhungu. Noma mhlambe mkhulu ngicela ukuthi mhlambe kube ukuthi ungilwisa kuleli icala ngingaboshwa. You understand? Inokungidida leyo nto mina ukuthi wena njengenyanga kuyakufikela nekhanda ukuthi lo muntu ozokutshela lento ushiye inyembezi emuva. Njengoba eshiye inyembezi emuva ushiye nanenhlupheko emuva. Uthi bebulala i-soul breadwinner yakulelo khaya. You understand? Wena ngoba ufuna imali ezokuphilisa uzomnika lo muntu lezi zinto ezizomprotector ungabi nandaba nalomndeni olinyalelo. Mntaka baba, lento ebuzayo into ebalekile ukuthi ngingayiphendula. Ukhumbule sabantu siphila ngeinqumo ezimbili. It's either siphila einqumeni zobumnyama noma einqumeni zokukhanya. Yabo? Nje nasebunyangeni futhi nakhona kukanjalo. Kuyenzeka uthola ukuthi inyanga iyalapha kodwa ilapha futhi nakhona inobumnyama. Yabo? Uthola ukuthi njengami nje mfowethu njengoba ngiyigedla nginako ukuthi ngisebenzise izinkambi ezithi meyibuka kuthiwa izinkambi zobuthakathi, njengokuthi umuntu umdlise, njengokuthi umuntu umbambe, njengomuntu ukuthi ke umbiyele, ngisho njalo. Uthola mhlawumbe ushadile awufuna ukuthi umuntu akadle omunye umuntu, yabo. So leyo umuthi omubi loyo mntaka baba, kodwa usuke usekela into yakho. So same thing when it comes to ukuthi mhlawumbe kuze icustomer kuwena lizokhuluma nawe lisho. Esikhathini esiningi abavamisile ukuthi bayiphimise ngeindaba, basho ukuthi ngihambile ngayobulala ngoba sokufana nje ukuthi uvuma icala. Awumazi nalomuntu okhuluma nawe ukuthi umhlobo luni lo muntu, mhlawumbe usangafonela amaphoyisa. Abanye ke bayaba nesibindi mntaka baba bathi mina mfowethu ngeke ngabulala umuntu. Nje kunomunye ubaba kade ngimsiza owangitshela ukuthi washayisa umuntu, yabo. Ngangase nami ngangasagxilaka ukutheni icala lakhe lalimi kanjani. Washayisa edakiwe noma washayisa
mhlambe ngamayibomu noma mhlambe kwaba yiphutha yabo ngase ngimthatha mina ngihamba ngiyomgeza mfowethu ngoba vele ekugcineni umuntu uma esebulele kumele kube khona indlela yokukhipha ubumnyama khishwa inzila khishwa iqunga njalo kuyena ngoba inkabi esikhathini esiningi noma ifika kuwena azisho ukuthi mina ngiyinkabi ziyasho ukuthi hey mfowethu kusuke kwenzeka iphutha kwaba khona umuntu engilwa naye lapha nalapha wasesegwazeka manje nginecala engilihambayo ngisacela nje ukuthi ungigeze ngikhiphe lelo qunga lelo ukuze ngizothi mengiyo attend icala ngibe yabo so abantu esikhathini esiningi mfowethu bayaba nokuthi bakhulume into indirect kodwa direct kuleyo nto laba suke befuna ukuyikhipha. Okay. Ngiyakuzwa kuyayenza isenze mntama kodwa nginesekile futhi ngoba sabazali sobabili. Yeah. Siphinde futhi sibe yingane zasemphakathini sobabili. Injalo mntaba, injalo. Angiyena umehluleki yabo kodwa engikusho ukuthi mina ngilo muntu okholelwa ekuthenini angithandi ukwenza into kumuntu engingithanda yenziwe kimi. Injalo mfowethu. Ngisho ngathiwa mina ngikwazi. Kwindawo engikuyona noma ngendlela mina engiyiyona mangibuka umuntu mfethu mhlambe okuthiwa ukubulele ngingakwazi kodwa ngibe ngazi kahle ukuthi umuntu ukubulele mina ngiyozama ngawo ngokusemandleni ukuthi wena noma ungasekho emhlabeni uthola ijustice oyideservayo umndeni wakho uthola ijustice ngokuthini na lo muntu okwenze leyo nto akangakutholi ukuphila ngokukhululeka yebo leyo nto le noma ngathi uyahamba yobona omkhulu umcebo kanje kodwa kube ukuthi noma mina ngikholelwa nanokuthi umuntu kumele kuthiwa siyomganga maye kade ekanye kanjalo angikholelwa nanokuthi mina umuntu kumele ngimbophise makungathi ulimaze eduze kwami so wena ungancamela ukuthi kube kanjani mntaba? Angisoze ngisho phambi kwamakhamera anza kodwa engathi ngiyathola kancane kodwa ke mfowethu ke ezinye inqumo mfowethu njengoba usho mfowethu nawo ukuthi kumele ube nesiqiniseko ngoba ezinye izinto mfowethu zingaphuma ngamahebezi ukuthi kwenzeke ngalendlela bese wena uthatha ngenhliziyo kanti kusamele uthi ukuthola ulwazi oluthanda ukuthi liye phansi uthola ukuthi ngempela lento ikwenze yangempela noma ingqinamba yaleyo nto leyo eyakho ukuthi ke kuze kwenzeke kanjalo kuyakwasuka kuphi yabo ngoba khona umuntu uthola ukuthi ekugcineni akabanga innocent ube guilty yabo ecaleni lakhe mayelana nokuthi mhlambe utholakale embulele umuntu kodwa uthola ukuthi before ambulele bokunama chances ukubona bobabili ukuthi bangakwazi ukuphila kwasho ukuthi mhlambe lo ambulele ugcine esebe umuntu mhlambe otshengisayo for example isigebengu mhlambe mesifike sizobamba sithi ngeke ngikubulala ngizothatha imali estate so wena relax and then emva lapho ke wena uhlala urelax bese ubona isibhamu se-security la uthi uyasicosha kanti sekubonile akushaya ekuqala yayibona into kanjalo so entweni enjalo mfowethu uthola ukuthi beninama chances okuphila noba u2 but wena wathatha isinqumo sokuthi mhlawumbe ufuna ukudlala ukuba ihero but ekubeni kwakho ukudlala leyo nto leyo kuba ihero wagcina mhlawumbe kukuphuca impilo yabo so ngezinye izinqumo mfowethu kunabantu ababulala ngangakona inhloso yabo uthola ukuthi ekugcineni kwenzeke kodwa manje kubi ngoba kwenzakalile kodwa ekugcineni umuntu methi uchazela istory uthola ukuthi kwaba ukuthi iphutha labangakuyena lo mufi angazi noma ngiyibeka kahle nemntaba kuyenza isense ukuthi sizodlula kulombuzo ukuthi mina prang ne concern enkulu ngama victims you know as umuntu nami okuma law enforcement program angitshela manga I don't think i-state or mhlawumbe uhulumeni uyawakhathalela ngaleyo ndlela ama victims yabona ama victims bra futhi awala kulelizwe siphila kulona bra I face injustice that because uyakwazi ukuthi ubulawele umuntu wakini the next thing 2-3 years down the line umuntu wabulala umuntu wakini uhamba estradini
utshela nini ukuthi hayi sengizobulala wena uma lokhu uqhubeka ungilandela ngilandele eish mfethu yabo ibhlungu kanjalo ngaleso sikhathi uqiniswe umkhulu umcebo yeah I understand injalo mntaba injalo sengizolandela ngawe manje ngoba uthembe lezi inkambo omnikeze engimnikeze zona injalo mntaba and mina enhlizweni yami mangizotshelwa umunye umlisa kanjalo ngibe ngazahle lo muntu wachitha igazi ekhaya hayi ndoda kuyoba inkinga kuphethu yabo kodwa mfethu ngiyalizwa lelo point mntaka baba yabona enye into mfethu uma umlaphi ucisha ufane njengoNkulunkulu uqobo lwakhe uNkulunkulu mfethu umezosindisa noma ezobusisa abantu akabheki ukuthi usathane kangakanani emhlabeni akabheki ukuthi futhi nakhona ubulale kangakanani uNkulunkulu unokulalela umthandazo wesigebengu siyontshontsha ngempela mesithandaze kahle futhi sifike sisinde laba oza kwabo babanjwe ngoba uNkulunkulu mfethu umuntu olalela into osukuyiletha kuyena but kodwa futhi ehambe kwesikhathi aphinda kujezise ngoba mfethu kunalento ekuthiwa ikhama mfethu ngeke ingakufici ukujeziswa kwaNkulunkulu lokho mntaka baba yabo so mina engingakusho mfethu ngiye ngibuke indlela uNkulunkulu asebenza ngayo ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngisebenze kwabantu angisho ukuthi mhlawumbe ngizibiza ngoNkulunkulu kodwa konke engikwenzayo mfethu kuwumsebenzi kaNkulunkulu ngoba ukhumbule ukuthi lezi inkambi engizithola la nomuntu osuke eze kumina usuke ethunywe into ethize khumbule kunezinto ekuthiwa ngesingisi law of attraction kunezinto ezinjenge universe yabo zonke lezo zinto lezo mntaka baba izinto esithi la emhlabeni mesikhuluma nazo zikwazi ukuthi zisistrowele yonke into esifisayo namhlanje ungacabanga ngokufa kusasa bese uvuka usufile ngenxa yokuthi ucabanga ngaleyo nto kusasa ungacabanga ukuthi umcebo uyena umuntu ongangisiza ngoba ngimbonile ekhuluma kuza noma yipi yonke inhlobo yomuntu la kumina ngikutshela ukuthi mfethu namhlanje ngizibona nginama customer amaningi abaqwayizi khumbule mfethu abantu abaqwayizi benza yonke imigilingwane kodwa ekugcineni akumele ngibajaja akumele ngibabuye kabi kunabantu mfethu abaqwayizi mntaka baba ngeke ngize ngikuqambela amanga bafuna ukugeza mfethu bathola ama customer amaningi and then futhi nakhona ngibanikeze mina lezo amajita engapheli amabrothel inkambi zeni lezi zibantu mina ngingasho futhi nakanjalo mntaka baba and futhi anginayo shame ngaleyo nto le ngoba ekugcineni umuntu melethwe nezo niyaphephetha lapha amabrothel nangu yasho mkhulu yeah so umuntu umelethwe idlozi lakhe kumina nginenkolelo mfethu ukuthi umuntu meze kumina usuke engayizelanga yena yabo usuke engazelanga yena usuke elethwe idlozi lakhe mntaka baba so lokho ke mfethu ke kungenzeka ukuthi ke egcineni kukwazi ukuthi kube into engayisho ukuthi mfethu ngeke ngize ngiyiphikise so umuntu meza mfethu ngeke ngize ngiphikise ukuthi uzile siza ngama forms are different yeah yabo so wena mfethu uyabona mfethu uma uyinyanga uthi ufuna umuntu oclean kuphela shothi awuyena umlaphi ngoba ukhumbule ukuthi silapha abantu abadamaged silapha abantu abangana direction silapha abantu abafisayo kuba ne direction silapha yonke inhlobo yomuntu njengoba usukubona nasesontweni uyasifica isigebengu isiguqile lapha sifuna ukuzoguqula impilo yaso ngeke ukuthi ngenxa ukuthi mina ngisigebengu ngeke ukwazi ukuthi ungene la ngoba siyakwazi wena wabulala abantu abawu10 but leya ndawo leyana kusuke kuyindawo yokuthini yokuthi ukwazi ukuthi uzoziguqula uzinikeze amandla amasha okuphila emhlabeni mntaka baba kuyazwakala futhi engifisa ukukubuza mntama okunye ukuthi kulomhlaba esiphila kuwo manje ukuqola buningi inkohlakala iningi yeah asisakwazi ukubona umuntu ongumlaphi ngokweqiniso noma umuntu ogijimisa ukukhanda imali yeah bukaningi siyakubona nala ma TV ogobela mbumbulu laba abalala ingane ezincane abaqola imphakathi yonke leyo nto so mina ngifisa ukwazi kuwe mfuthu ukuthi umuntu onyanga ngokweqiniso ngokwe-experience yakho onjani nongeyona onjani because njengamanje into esiyibonayo
abantu bendabuko manje bagcwele kuma social platforms, you understand, baya-advertise ngokuhlukahlukana kwabo, yabo. But mina mangisakhula ngiseyingane ngangitshela ukuthi umuntu oyinyanga akayi-advertise. Abantu bayayizela, iy'thunywa zakhe ziyawadonsa lapho bantu bayizele. Injalo Ndaba. Ngikhule mina nawe siyalingana ukuthi sikhule nge-area yodwa. Nami ngithi ugogo belapha so ubengadonsi nge-social media. Uyayibona leyo nto. Bukwazi mina ngazi abantu besuke eMnambithi uthola ukuthi baya mhlampe kwaNongoma. Ba-refer word of mouth. Baya mhlampe kumhlaba yalingana. I understand lento kuyazi ekuthiwa kunogogo othile or kuleyo ndawo uzofika or mhlawumbe uzofika kunika amanzi akunika nanomuthi kunika nje iswasho bese ngolokho uyalaphe so mina ngifuna ukwazi ukuthi in today's time umbona kanjani umuntu okulento ngoba efuna ukuzokhanda imali noma mhlawumbe okulento ngoba inanhliziyo yokulapha. Okay, asiqaleni kule ndawo mfethu ye-social media before ngiye deep ngoba le yokulapha amaqola izothanda ukuba deep but ngeke ngize ngibe mude ngizothi nje short and sweet bafu. So la kule yelentuzana yama socials ukhumbula ukuthi kubantu abenza marketing bangakutshela ukuthi dala kwakunalento kuthiwa newspaper, kuhamba kwaba khona magazine, kuhamba kwaba khona izinto ezinjengoma radio station, kuhamba kwaba khona izinto ezinjengama cellphone, kuhamba kwaba khona izinto ezinjengoma laptop, kuhamba sokhona manje ama streaming YouTube nazo zonke lezo zinto lezo. Ukhumbule endleleni yasendulo yayingekho i-technology sinayo namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi kube kwakukhona i-technology yayikhona ngalesa sikhathi lesiya ngabe kwakunezinyanga esasizazi kwayimanje esazazi ukuthi zazenza into enkulu kunale khona usosobala. So usosobala ukhumbula ukuthi naye uzukuzaza zasabalale wenemali yokuthi akwazi ukuthi adonse indaba abantu beyindaba beze kuyena bezom-interviewer. Usosobala unama interviews amaningi asendulo la khona ekhuluma khona ebiza abantu beyindaba ukuthi bazomshutha ukuthi uthenga ibhanoyi nayo yonke leyo. Kwakuyindlela yakhe ukuzi advertise ngalesa sikhathi. Way well advanced lo amchita ngalesa sikhathi lesa. Kukhona no Kekeke. UKekeke indlela yakhe yokuthi az advertise wayiluma inyoka enevenom. So wonke umuntu membone ebeka iBlack Mamba emlomeni. Leyo nto le it was a form of marketing kuyena ngoba wena muyibonile usuyokhuluma ngaye kuphi le yanyanga inamandla ibeka inyoka iBlack Mamba la emlomeni but mungasubuze ekulapheni leyo nto le yini ichaza ukuthini ayiyenzi sense but kwakumele kube khona izinto abantu abayinyanga ababezenza ngalezi ayikhathi ezizowenza ukuthi egcineni zidonse attraction ukuthi mina ngiyalapha. That's why wasubona izinyanga eziningi zigaxa inyoka ezamaphethe. Uma usubuza ukuthi le nyoka isiza kuphi sekuqanjwa manga manje kuthiwa inyoka yokuthwala, inyoka inani. Inyoka yokuthwala mfethu ethengwe esitolo efitwa amagundwana amhlophe angaze ngayibona leyo nto. Mina ngazi ukuthi mfethu even noma uyitholile inyoka ngezikhathi zakudala uma uthola inyoka yasemanzini wawuhamba uyoyikhipha yabo kwakuthwaswa kanjalo ukuqala kuleyo mngoma uphume nayo uyigaxile ukuze muzofika endumbeni yakho ufike kusike leso sikhumba sindlalwe lapha sibeke kuthi inyoko yahanje uyalandwa uwena. Namhlanje ezinye izinto zenziwa ngeimbuzi, zenziwa ukuthi okay uzofihlela imbuzi, abanye babelanda inyoka, abanye babelanda ini ukuthi kulento yomngoma mfethu angikho kakhulu kuyona mntakababa njoba ngisho ukuthi mina mfethu ngiyigedla into engafundiswa yona imithi ekhaya ongalazi igedla ukuthi ichaza. So umuntu oyigedla umuntu oyiherbalist. Yabo esikhathini esiningi bayanikezwa ngamaphupho ilentuzana ulwazi lemithi. Ngesinye isikhathi futhi unokufundiswa mhlambe ikhehle elithize noma isalukazi esithize elimgatshubovu ngemithi mntakababa bese emva lapho ke nawe ucophele lolo lwazi usuhlanganisa yabo njengami nje mfowethu ngakhuliswe isalukazi ugogo wengitshela ngemithi engitshela ngisho nangemithi yokuqinisa induku, angitshele nangemithi eyenze ekwazi ukuqinisa ikhaya, angitshele nangezinto kumele ngizidle njengendoda, angitshele futhi nakhona ukuthi ufuna ukuqina mntakababa ufuna ukuthi uziqinise nangani ukuze uma uqondana abafana bangakuthathi kancane la umele ucabe khona futhi kumele ucabe la. Uma ukuthi ufuna ukuthandwa abantu besimame kumele wenze kanje.
izinto engishoyo. So ezinye izinto mfethu ngingakhuluma kuze kuye phambili. Kuhlale emadevini usuke wathinta kwelinye ipoint yabo before nje Yeah. sizoze sishawe na-lighting njengoba ningalethanga ama-lights namhlanje majidi. Yeah. Mfowethu inokungiphatha kabi lento yokuthi kunemithi yokuthandwa abafazi. Yeah. Leyo nto mina ngithanda ukusho ukuthi ihambiselana nokuyinyeza uma umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa injalo mntababa, yeah. Mina ngingaka nje angaze ngatshela ukuthi ngimubi empilweni yami. Akekho umuntu ungangidelela ngazo zonke izinto. Akekho umuntu owathi wena sihle umubi. Akukaze kwenzeka lokho. Leyo nto le. Yeah. Angisho ukuthi angigeje, ngiyageja mfethu. Akubona wonke amantombazane mhlambe appealing to one. But most are appealing to one, and that's for sure. You understand? So angazi ngazicabanga kuthiwa mhlambe ngiza kuwe ngizofuna umuthi wokuthi ngithandwe abafazi. Yeah. Leyo nto ngicabanga ukuthi ihambisana ne-low self-esteem, bro. Enye into futhi oke wayithinta njengoba sikhulume engiyibona engazathi ihambiselana nokuyinyeza. Ile nto yokuthi noma ngathi ushadile, wenze example ngomuntu oshadile, ukuthi abantu abashadile bayakwazi ukuthi bayoganga abantu babo beprotector ikhaya labo noma i-territory yabo. You understand? Singaphikisana, singadifara as amajita ngama-views kuleyo nto, but ngokwami bro, umuntu wesifazane ngisho ngamloya ufike kuphi. Yabo uma efuna ukukwenza uzokwenza. Phela kwasendulo ndodo baba bengibabanjiswa amajazi. Injalo mntaba. You understand? Yabona mfowethu ngixolo nje ukuphula ulimi. Akisho ukuthi akufikeki kumuntu wesifazane. Kodwa mengicupha into zami ngenzeka ukuthi ube nenkinga ukuthi into yakhe ingabusakwazi ukuvuka. Kungenzeka mntababa ukuthi futhi nakhona uthi uyalala naye avela akake. Kungenzeka futhi nakhona ukuthi uthi uyalala naye avele angene kuma periods. Kwenzeke zonke izinto ezinyanyisayo. Kungenzeka ukuthi uyolala nento engiyicuphile, umuntu wesifazane engimcuphile, uvela ube nesichitho ekuyomela sikhishwe yimina kuphela. So inkambe ekanjalo ngiyazazi, angisho ukuthi akungeneki, kodwa ngesinye isikhathi ungabe ungena emgodini wenyoka ububona. But ke ngithi nginkabi ukuthi angiyona lento, but senyasho ayike nje nginkabi edla ikhemu kanzima kabi. Nami ngifasile amabhandana. Yeah. Ngisiqiniseko sokuthi hayi ukuhlanganayo. Ngibatha umbiwa ndawonye. Injalo nje mntababa, bengithi ngisafuna ukuthi ngikuya lapho. Ngibatha umbiwa ndawonye. So manje mangathiwa ngoba phela khona abafethu abagcwele uxhaxha la ukhalweni lentambo nabo bayiqinisile. Yeah, nengcabo nani. So lo muntu ke naye mayehlangabezana nayo lento mbi yakho le ucanga ukuthi ayizukulalela. Mfowethu njengoba usho nawe ukuthi awumbiwa ndawonye, njengoba usho futhi nakhona ukuthi asithaki futhi ngokufana nanokuqina kwethu akufani, yabo. Mina njengoba ngumuntu olaphayo mfowethu nginokuyithemba kodwa nginokushayeka. Bese ngishayekile ngithi kumele ngibuye ngihambe ngiyoshaya homework. Ngibuka ukuthi ikuphi la ngingayenzanga khona kahle, yabo. Ngoba ukhumbule mntababa ukuthi siyinyanga ukuthi ayisekho lezi inyanga lezi zayithestana kuqala. Yabo, ubona ukuthi umuntu ngathi wenza kahle, uthi hayi ndoda yazini mina ngathi ngiyazithemba, sike sithi ukuthintana kancane, yabo. Ayisekho leyo nto ngoba into eyenzakalayo manje sokugadwa imali. Sokugada ukuthi ubani uwenza ongcono kunobani. Singaduki kulwa mbuzo athi umbuza wona ekuqaleni mntababa lo wobuqola. Mfowethu yazi ngesinye isikhathi nami mfethu ngibe umuntu ongingasho ukuthi umuntu mengibukela le kude angisolele kutheni ngingase ngibe umuntu oqolayo. Into engenza ukuthi mfowethu ngisho ukuthi ngiconfident ukuthi angiqoli abantu mengizobadayisela inkambi zami, ngenza sure ukuthi ngikhipha i-account yami straight enegama lami ukuthi umuntu angakwazi futhi nakhona ukuya ebhenki ahamba ayongireport amakhona into wrong engiyenzile. Okwesibili mntababa angiboni ukuthi into engajabulela ukuyenza ngenxa yokuthini mfowethu, ngenxa yokuthi nginayo already ama-testimony, nginayo i-foundation yokuthi ngaqala ngiqola abantu ngoba ngibabonile abantu besizakala ngey'nkambi zami mntakababa. So if mubona ukuthi kuyasebenzeka kunomphumela omuhle, usangayijiki indaba ukuthi hey mina ngilapha ngo-15,000, mina ngilapha ngo-10,000, but ngenxa yokuthini mntakababa lento le ngiyenzayo
iyona eyangikhulisa, iyona eyangifaka esikoleni, iyona eyanginikeza imali yokuthi ngikwazi ukuthi ngibe nesikhaftini. Angisho ukuthi ubaba noma wengekho kodwa kwangeke ukuthi ubaba noma ugogo methi awukho upholoni bese kufonela uma nobaba. Ugogo wecapha unemali yasemsamo ade kufike umuntu etezolashwa. So lento mina ngiyithatha sakudlala, ngiyithatha izinto eserious. That's why abantu namhlanje uma ubabona mebefika kumina bengakholwa ngama prizes engiwakhipha, ngithi mina ngizokwenzela into ukuthi nginte kanje. And futhi nakhona mengithi ngizoyenza into kanje ngenze sure ukuthi angimbalekeli umuntu until azazaza asizakale. That's why abantu abaningi bengazi njengenyanga edume ngokuthi ngiyinyanga yama testimony. So lokho mntaka baba kunginikeza ugqozi lokuthi angudukisanga umsebenzi wobaba mkhulu ngoba mina mfowethu kumalume kagogo, ugogo wehleze praise umalume wakhe, umalume wakhe nawe wafundisa obaba wakhe, umalume wakhe wafundisa ugogo, ugogo wafundisa mina. So angikwazi ukuthi mase ngithole lolo lwazi bese emva lokho-ke ngidlala ngalo noma ikanjani. Umkhulu oweshada ugogo uma wakhe bewumlaphi. Umlaphi futhi nakhona uma wakhe ugogo kwakukhona ababeyabalaphi phambi kwakhe. So uma ithi yehlela kanje umkhulu beyigedla, ugogo bewumthandazi enethunywa. So izikhwama zikamkhulu zayithinta ugogo ngoba ugogo bengathanda ukuthinta umuthi. So lento le iyinto mfethu engiqhamuka kuyona, hayi ukuthi into engathi mengibuka ku social media ukuthi cha naba abantu bayayenza nami bese ngiyayenza. Ngina9 mntaka baba ibiyenziwa lento ngingumgquli ekhaya. Kunehhoko sikwazi ukwenza umuthi wecala njoba usebenza phela nawe lapha kodwa uma ubona iqanda luwisiwe phansi ubuza ukuthi elani manje leliqanda leli la, uyazi ukuthi icala lalowo muntu lelo sizobe ingwiji khwebu kanjalo. Sezobuzwa njengoba wena ubuze ngaleli qanda leli. Ukukhohlakala kwethu nokuganga kwethu ukuthi sikhiphe umuntu ejele. Ngiyazwakala. Hey kodwa mina leyo ukuthi kube khona abantu abagangayo ababulalayo indoda bese besupportwa yinini amadoda nibatolisa lamacala. Ayihlali kahle ukuthi ke phela ke ngubani ngizothini yabo. Angikwazi nanokuthela inhlabathi ekudleni kwabantu. So wena awukaziwone bafu nje kuphila emhlabeni. Angihlale ngone. Angithi yabona sizone sonke mfowethu, ingakho ngithi umsebenzi kaNkuluNkulu, uNkulunkulu wasibeka sabalaphi, wasibeka sama priest, wasibeka saba like abantu abaningi abama leader namhlanje. Abantu ababeka uNkulunkulu njengoba kunani ingilosi. Umuntu oyisigebengu uneyakhe ingilosi ehamba naye, yabo. Mina angisho ukuthi abantu abayigebengu nabantu abenza kabi mntaka baba ngiyabasekela, but ngesinye isikhathi umuntu ungamnikeza umuthi umlaphe mntaka baba bese segezekile bese ayaguqula. For example mina kwabanabantu engangabathembi beze kumina, mengibabuka labantu laba ngangibabuka njengabantu engathi babezongihlasela. But ngenxa yokuthini mntaka baba, ngenxa yokuthi nginamakhamera nginazo zonke lezo zinto lezi, bagcine sebengena lapha sebekumele benze iprocess. Umuntu wagcine segqumile waphuma ese-right akaphindanga wabuye. Angisho futhi nakhona ukuthi kwavinjwa ukugquma or kwavinjwa yini yabo lona. Ngesinye isikhathi mhlambe wathi mengibuka ekhuluma nami engizwe ukuthi kahle kahle lo muntu unolwazi olungaka kanti ngalento le. Yini yenza lo muntu ukuthi azombulala? Yayibona into engishoyo. Ngoba ungathola ukuthi mhlawumbe uthunyelelwa esinye iskema ukuthi hey ngifuna ungishaya lo uyangibangisa. Yabo, umethi uyafika la kumina, ufika kumina mhlambe mina ngizenzela ngenye indlela and umethi ubuza ama prizes zami o250 o300 ukuthi ungene epavini uqhume. Yayibona le nto leyo ukuthi uyabona kwabanye mhlambe o10,000 ukuthi umuntu akugeze o5,000. Yabona le nto le. So mina ngisalanda ngale yandlela yasendulo bafu. Ugogo bekwazi ukulapha umuntu ngo20 bambuza ukuthi gogo why ufuna u20? Athi hayi no imali nje ukukhanyisa mntanami. Yayibona into engishoyo. So njengamanje ngoba isikhathi sesihambile mengithatha u200 manje uyafana no20 ngalezi ayikhathi mntaka baba. Yeah. True. Hayi ngiyakuzwa bafu. Bathi ongakazone akaphositshe eqala. Yeah. Ayekho ongakazone yabo, but mina into engihlale ngisho nayo mntama sonke sizone ne kodwa isono ozosiphinda kaningi kusuke kungasasisono. Like ngathini? I-mistake oyiphinda more than once akusasi mistake. Shese kwamabongo yabona. Angikwazi ukuloke ngilethi inyembezi nokulimala komoya ngiphefumule ebantwini bese ngicasha ngemithi.
bese njalo. bese mangibuzwa abantu bese ngithi hey awukaze uzone wena ngabe yabo ngeke umene angangala akekho ngoni but ngoba ngisho mistake mfethu Injalo mntaba. but mayisiphinda yakaningi akusasini mistake Yeah, so inhloso. yabo lento le manje inkinga nabantu abenza izinto ngenhloso ngiyabasiza yabo lento le bebeshiye intandane bebeshiye abafelokazi bebeshiye mfethu indlala emuva yabo Injalo mntaba. but ke njengoba kushiwo we listen we don't judge yabo lento yeah going forward mfethu Yeah. Lento yobunyanga nobungoma ike yaba ipandemic if ngingaphosisi maybe there was a season maybe for a period about 5 years like Even celebrities yeah like ike yaba nje you understand the fashion leyanto yeah abanye bahlulwa yikole umuntu seyinyanga omunye kade gula la kungadla ama-ARVs masixakekile kwabuye emzimbeni sekuyinyanga kade kuwubizo bekungazi nangaphandle kwama-ARVs khona nabanye uthola ukuthi umuntu nje uyazigulela ushawa i-cancer. Yeah, so enye into abantu kumele abantu befundiseke ngayo yazi i-HIV phela sasiyighost ngakudala i-ghost mawukuthi awuyinakekeli njalo yabo le nto le bafethu mina ngihlezi ngisho uma ungathi angikhethe between HIV and AIDS ne-cancer ngiyothatha i-HIV and AIDS any day. Yeah, because phela ngithi siyalapheka manje besides ukulapheka kwa-HIV uke wahlala kwi-ward ye-cancer. Yeah, ngeke ngaba nomalume washawe i-cancer. Wayibona le nto uthi ngabona yamthatha kabuhlungu ezandleni zami. Cruel le nto bro yabo. So mina kufana lento bathi hepatitis. Na i-hepatitis noma ubani ngambamba. Nawe ngakubamba. Yeah. Ungathi mhlambe uthola ukuthi uyajabulisa mhlambe no-partner wakho. Angithi niyaswetha sinini. Masenkunzweni nomuntu uyaswetha. Mawuswetha hepatitis bathi isulelana ngomjuluko or ngesaliva kwesinye isikhathi. Dinga ama-fluids. Dinga ama-fluids like and they cry viciously yanto. Ziningi izifo ezi-more cruel than HIV and AIDS. Yabo. Nina ningaloke niba offended thathani imishanguzo ninga-default. Yeah. Ngaloke nifuna imithi yenyanga. Mfethu ike yaba i-fashion lento nabafu yabo le yobunyanga esikhathini esiningi mfethu yabo. Ngiyacabanga ukuthi bokukhona umoya othize yabo. Idalwa ngesinye isikhathi nedlozi nezinyanya nako konke nje mfethu ongakubiza ngakho kunesikhathi la zingafuni khona ukufihlwa ingakho umuntu uhamba ukuthi muphumelela ubuye ngathi kubuya kuhlehla ngamuva ngenxa yokuthini idlozi lifuna ukuthi ulikhumbule. So ngiyacabanga ukuthi leyo season leyo kwakuyisikhathi la idalwa zazilwa nazo ngokwazo zifuna ukuthi amalahle abuyele edandi bafu. Akukaze kwenzeka lokho. Kanjani? Ukuthi abuyele edandi. Asazi leso sisho leso amalahle abuyele edandi. Upambukile lapha. Abasedandi bayazi amalahle abuyele edandi. Yeah, but kodwa mfethu into ekanjalo mntababa uthola ukuthi idlozi mfethu liyalwa yabo okutheni likwazi ukuthi liveze mfethu. So engingakusho mina mntababa ukuthi yes iyoba ifashion imost yabo abasekho kuleyo ndawo ngoba futhi nakhona babenganalo ulwazi balento abayenzayo babehaqa umoya ngoba ngeke ngize ngisho ukuthi umuntu umengenelwe isidalwa sakubo yabo enganalo ulwazi wayfake yabo. So umuntu angazama ukuthi align naleyo nto mesifikile nedlozi lizama ukuthi limlekelele mase libona ukuthi ngathi akwenzeki la asivele siyeke mntanami uqhubeke nempilo. Akusho ukuthi futhi nakhona umuntu mase seyekile shuthi kahle bekuvele kwaamanga yabo. So mina engingakusho mfethu ukuthi uma unolwazi lalento idlozi liyajabula liyahlala kuwena yabo. Mina yabo mfethu angifuni uqamba amanga ungangibuka unginyeze engiyawushaya umuthi bafu. Hayi tokudlala ngiyawushaya umuthi in a way yokuthi mfethu ngibabonile abantu besizakala. Nginawo lo gangile kodwa ongabulali nginawo futhi nalo ukuphilisa mntaka baba. Hayi ngiyakuzwa. Yeah. Sekuyokhetha wena ukuthi ufuna ogangile noma ufuna ukuphilisa. Umbuzo wokugcina. Ngci.
sesibaleka la mfowethu. Umbuzo wami wokugcina mkhulu ukuthi kungani kubelaphi bendabuko ngingafiki kube indaba yokuthi it's a once off thing, mhlambe ngizofuna umuthi wento ethile siyakhokhelana siyahlukana. Kwenziwa yini ukuthi kubalaphi bendabuko once ngaqala iprocess yokuthi mhlambe kumele ngisizeke sekuyoba indaba ukuthi every month or every week mangihola kumele ngize so renew ukuthi mase siqedile ukuthi sekuyomele kube ukuthi emva lapho sekuwukuthi why kungabi into ukuthi senza lento sibulala lenkinga noma silale lenkinga iphele. Why kumele kube into recurring and lo recurring bakhona bukhawatha kuma finances. Yeah, I understand. So and before ungiphendula abantu abaningi emakhaya akusinkinga ukukholelwa kwizinto zesintu but abanye yonke into isi about isintu. Kwabhlungu idolo uthakathiwe. I understand. Kwabhlungu ingalo uthakathiwe. I understand. Wena waphathwa ikhanda nje mfethu sonabantu banukayo. Sekumele kuyoshiswa impepho. Awukufike nje wena ukuthi awuthi ngiphuza igremp. Othi mhlawumbe uyangena emgwaqweni ngiyojoga. I understand izinto ezikanjalo. So kunabantu impilo yabo ukuphefumula kwabo yonke into yabo prawami irelator nomuthi na kanye nabalapha abafana nani. And umbuzo omkhulu sekuthenini why lento ingabi ukuthi ngifika ngizothola i-once off into ethile mhlawumbe ngiphethe sihlukana. Why kube into eba recurring. So sengisebenzela ukuthola ama services akho. Mfethu ngiyacabanga ukuthi lento ihambiselana nokuba ne-clientele. If unganayo i-clientele uzozama ngayo yonke indlela ukuthi kulistume nabantu abafikayo, yabo. Mina yabona sukele ngaqala mfethu ukuveza lesipho enginaso. Angikhumbuli ngitshela umuntu ukuthi kuzomela ukuthi ubuye. Yabo, angikhumbuli ngikusho lokho. Abantu bayazibuyela bona ngoba besuke sebebonile lo abakubonile bese bayajabula. Bakhona nje futhi khona la banga-comment mfethu ngoba into emnandi nge-YouTube iba nama comment section la umuntu asho hayi mkhulu uqamba amanga mina wakwasho wathi buya kumina. Angizenzi izinto ezikanjalo mntababa ngoba ngibusise ngalendlela leyo ukuthi nama WhatsApp awu5 on each WhatsApp nabantu aba over 10,000 kuma social media. Angiyena umuntu odume ngaleyo ndlela. Ngazi ukuthi kwenzeka kanjani lento le ukuthi kwi WhatsApp ngibe mkhulu kodwa ku social media ngingabi, yabona into kanjani. I think mhlawumbe futhi nakhona so ukuthi abantu basharelana ama links, yabona nokuthi mhlawumbe bajengisane na yonke leyo nto le. But nje mfethu if now masithiwa siyaqeda manje ngakutshengisa lento engikhuluma ngayo uzibonele. But indlela engisebenza ngayo mfethu ngibusisekile ukuthi in a week's time ngiyaba nabantu abawu 300 enginteract nabo bethenga or 200, and then uthola ukuthi abanye ngiyabakhoriyela kaPep abawu 150, abanye mhlawumbe abawu 20 or 30 bayifikela lapha esigodlweni bezoyilandela imithi yabo. Sesivala bafethu i-most client base yakho or i-clientele yakho abantu besilisa noma abantu besifazane? Abantu besimame bafike ngiqambela amanga ngoba ngidayisa izinto lezi ezithandwa yibona. Bafethu-ke nizwile gadani into enidlayo. Nizwile nangu seshilo mfowethu la. Ngani kwethu yasemnambithi ingane ngicabanga ukuthi kokwanamhlanje niphendulekile kwaba ne-interest kule subject namhlanje be interesting. Futhi ungavalelisa mfowethu. Bakwethu-ke lani ukuthi niyangifuna bakwethu ngisebenza eParamoli opposite ama-towers eSoweto. eParamoli kunendawo okuthiwa ise-Madam Teresa. Madam Teresa ilaundry engayiqamba ngegama likagogo, yena lo okuyena wangifundisa le ndlela engihamba ngayo namhlanje. Mawukuthi futhi nakhona ufuna ukuzongibona Friday, Saturday and Sunday, uzongibona ngikufaka ebhavini njengoba kade ngishilo ukuthi angihloli ngigedla, ngilalela inkinga yakho bese ngihlanganisela inkambi ezokwazi ukuqondana naleyo nkinga osuke ubhekene nayo. Sunday ngiyisa abantu emanzini and then bese ngiba nezipesheli bakwethu. So kunento entsha ke ngiyiqalile ke manje yokuthi every week sengizoyenza ama donations kwabantu abawu5. So if mawukuthi ufuna nawe ukuba kuleyo ngxenye labo bantu leyo, cela uthathe leyo number leyo bese uyasho ukuthi mkhulu mina nginenkinga e no B no C, sizolalela inkinga yakho. If leyo nkinga leyo kuyinkinga esizwa nathi cha iyakudinga ukuthi sikulaphe mahala, sibe sikulapha ke mahala. Ngicela nje ukuthi ke ngehlela ngenzansi, inkosi iyokhuphuka njalo. Thokoza.